Ngiyokhansa TV igama Mkhunkazimulo. Ngenza amathongo. Kukhona amadlozi amabili la anamandla nje lesimangaliso. Angithandi nje idlozi lokuqala elithathe phansi kakhulu futhi lidedekile. Uyabona masithinta isimo sokulapha umdiki, angisho iy'ndiki, umdiki unamandla nje lesimangaliso. Wobani lo mdiki? Sesikhuluma ngamakhehla-ke manje la ayelwa empini noma ashona egwazwe ngemkhonto, agunqa phansi ngamadolo, noma bagwazwa ehlathini noma entabeni noma bafela emanzini. Sikhulume ngezalukwazi la ezashona zigqoke iy'bovu, ezamuka neziziba noma nemfula. Izalukwazi zashona zigqoke iy'bovu ziyokha imithi zishaywa yinyoka. Izalukwazi zashona zibeletha kuqhuma igazi lapho. Izalukwazi zashona zisakwi-process yokulapha. Umdiki loyo. Leli dlozi linamandla lesimangaliso. Ilona leli dlozi esuke likukhombisa izinto before udleshwe nempande. Ilona futhi leli dlozi elikwazi ukuthi likuphuphise, likukhombise nomakhelwane ganga. Liyazibhulela nje Nkosi yami. Ilona futhi elikuthinta kuqala makukhona into engathi awuke ngike ngala, uthi hhayi ngeke, akuvumi mhla ngike ngala, ake ngijike ngiye ngala. Mase uthola nje ubujikile ngala lathi uzoya ngakhona kube khona inkinga. Idlozi lomdiki. Uyingozi nje yesimangaliso, unamandla ngoba vele usuke uzibhulela, vele usuke ukuthongisa, vele usuke ukukhombisa izinto before even uye kagobela. Manje leli dlozi njengoba ngiphinde ngasho ngathi yidalwa noma amakhehla nezalukwazi ezadlula kabuhlungu. Ezinye zagwazwa imkhonto emhlane bezuma. Uyahamba hamba uney'nhlungu la emhlane awazi indaba unebhobho kanti ubethwe ilo muntu olimele. Abanye ogogo bamuka neziba. Abanye bahamba beyokha imithi lapha ehlathini beyokha imithi nogobela kudala emandulo bebeyokha imithi. Afike amdlwengule ambulale lapha esagqoke iy'bovu. Le umoya lo uyingozi nje yesimangaliso. Ngingasho ukuthi umoya ongeke ukwazi ukuthi uweqa ngoba phela inkosi yenkosi la, yebo nomndawo uyinkosi yawo, kodwa le inkosi yenkosi ngoba wena nomndawo, unomnono, unesithunywa, unabalozi, uney'ndlondlo nayo yonke into, kodwa umdiki iwona obusayo, abaphathi bey'khwama. Lo moya lo isikhathi esiningi awukwazi ukuthi ungahambi nomndawo, and lo mndawo isikhathi esiningi uma ufika umndawo ukuhamba ngesimo sokuthi niyadideka manje ukuthi hawu ugogo wafika njengesithunywa kumina elo efikile. Lo gogo usefika kuwena njengoba kuthiwa uthunyiwe, uthunyelwe izalukwazi namakhehla ezilimele ezingamile kahle namakhehla angamile kahle. Yingakho uma ususukuma usuma ukudlondloba ngolaka kangaka. Ukhumbule-ke ukuthi umndawo umoya wasemanzini uhlukile. Khona umndawo osebenza ngokubhula ngesibuko ofembayo. Khona nomunye futhi ofemba ngenye indlela nje. Uthi uhleli uyakhuluma nje kungena ucingo ngathi umuntu unenkinga. Uqale vele ukhuluma isisuthu nje emadlebeni akhuluma isisuthu. Nawe usuyasikhuluma manje lesi suthu ukuzwa leli zwi. Hhayi sonke isikhathi kusuke kuyinto ephuma la ngaphakathi, kwesinye isikhathi kuphuma ngala eceleni emadlebeni. Uthi nje ukhuluma lolo limi leli laloyo muntu, wena usuyali-translate-a, uyalisho lolo limi lelo, kodwa manje awulazi. Uyangizwa? Into ezokudumaza omunye umndawo uhamba even too much umkhuleko. Uze uhambe nje naneBhayibheli ukufuna ukukhuleka ngaphambi kokuthi usebenze ngoba uxhumene nethunya phakathi. Okubalulekile-ke manje kukhona ukhambi ekuthiwa umhlaba uhlangene la kuhlangana zonke iy'dalwa. Mase uthi uyalidla lelo khamba umhlaba uhlangene, uyazilungisa lezo dali lezo, kodwa uthola le nkosi leyo mdiki isifuna ukuba yodwa, inkosi yomndawo isifuna ukuba yodwa, inkosi yamanono isifuna ukuba yodwa, nokhamba lolu lathokoza sifuna ukuba yodwa. And enye into efanele ni-understand masithinta umdiki, yebo umdiki idlozi elinamandla, kodwa
igodi negodi uney'mpande ey'hlukile zakhona. Umdiki nje wala awufani nomdiki waseZimbabwe noma eMaputo noma waMashangane. Lezo mpande azifani, especially uma uzoba nomndawo wokuhamba ugcina usudinga ukuthi ube nalo mdiki lo onaley'mpande ey'thinta khona ko-Mozambique, ko-Maputo, aMashangane, iy'mpande ey'julile. Lezi zokwazi ubhoboze and isikhathi esiningi uma uwudla uzothola umuntu athi cha ufile umkhulu wazishiya igama athi hhayi mina ngunduku zezulu. Ngale ngiyazwa yilokhu nalokhu, ngize ngalokhu nalokhu. Before nokuthi ugajele nje uthole uma uthola umdiki o-right. Once umdiki wakho awushaya waqonda, wawushaya waqonda umdiki wakho, umndawo namanono nothokoza wakho loku kuhamba la thokoza okuyintwaso kusuke sekuhamba ngolayini konke. Ukhumbule-ke ukuthi lolu khamba noma usulidla kufanele kwenze sure kulolu khamba lolu liyaphuthula. Liphuthulelani? Ukhumbule ukuthi nekhona ugogo nomkhulu kulo mdiki. Khona imbuzi yamkhulu yamakhehla neyogogo. Uyaliphuthula lolu khamba. Okwesithathu abantu baligeze futhi ngembuzi ibovu sebelihlambulula. Lapho usuyakwazi ukuqhubeka kwisigaba sokuthi manje-ke angithinte lo mndawo owuthokoza lo abawufunayo. Ngiyangizwa? Nawo intwaso yakhona ungena khona ngembuzi. Kodwa ngifuna ukuveza ezinye izinto ezinobona nifike esigodlweni. Okubalulekile fanele nikwazi iy'mpilo zonakala kanje ingoba leli dlozi lomdiki okuyinkosi enkulu ejulile indlondlo engahlehli. Ngoba phela laba bavale ngehawu bayalibhokoda nalolu bhoko lomuntu wesilisa angakwazi ukuthi lisebenze. Babhode nesinye, babhode nemali, babhode namehlo, uqale ube nenkinga namehlo, babhode ngisho nekhanda. Uthi nje uvulwe ikhanda lokuthi uyithunya, lesithunya esithunyiwe mashiya umyalezo sihamba nezalukwazi zomdiki ezijule kabi kabi ezidinga ukulungisa izinto zabo. Ngiyaniqwashisa nganze edlozi uDisemba manje amandla enatholani sumele izinto zethonga niy'lungiselele ngoba uyakwazi umdiki umbatha ngendlela wadlula ngayo. Uyakwazi ukuthumela abantu mathiwa nowathunyelwa abantu abulawa kwenze njalo kuwona. Ubone ukuthi uba ney'nkinga nje ile dlozi leli. Angisho iy'ndiki, ngisho umdiki okuwakini. Ngiyangizwa dlozi? Angifuni ukuba mude. Sokhuluma sijule ngokuzayo ngaleli dlozi leli thonga leli lomndawo ngoba lo mndawo lo hhayi wonke umuntu umndawo wakhe ube nedumane ekhanda. Hhayi wonke umuntu umndawo wakhe uparola ngendlela efanayo. And masithinta umndawo uhlanganise lutho nesikhwama ubhaskidi lokuthiwa umntuntu awuhlanganise lutho nalokho. Ngiyaphinda futhi umndawo awuhlanganise lutho nalo bhaskidi okuthiwa umntuntu. Angifuni ukujula ngoba uzobe athi ngithatha isinkwa sozakwethu. Umndawo umoya wamanzi, ingilosi yamanzi exhumene nawe iyakini. Abanye bathi umuntu noma uyolanda indlondlo yakini ihlala emzimbeni, inamathele emzimbeni wakho. Made kunganjalo bengeke bakuse lapha bebayoparola. Lo sengena kulo bhaskidi lo sukhuma ngelinye ilanga. Nibe noKhisimusi omuhle, umkhulukazi mulo, nisukumele idlozi. Ningahambi isikhathi singakafiki ngesimo samakhowa amathongo kade memeza. Ongidingayo ngithinte nginombolo la. Ngingafonela izingane zasemkhulu sekuDisemba kwenze njani awunaso ni-special. Cha, sikhona kodwa kuyona into yokusabalaliswa la. Eyomuntu wazi ukuxhumana nomkhulu efonini abuze. Kube khona ukukhanya ngazedlozi. Makhosi amakhulu.